Hello, Sanibonani, beautiful people. Welcome to Gugu's bridal shower. Kwaze kwamnandi, sihlangene ngento emnandi. Hayi ngeke guys, shadana odadewethu, shadana amantombazane, shadana iy'ngane zethu. Hayi bo, kumnandi mesihlangene nge-bridal shower. In fact, yazini guys, ningabe nisaloni linda abafana ukuthi angazi baze basho, "Will I marry you?" Vele nje into eyafika nabelungu lokho. As soon as ecela inamba yakho, meke wayifaka nje efonini yakhe, ungifonele mina, ngizoku-organizela i-bridal shower. Ngeke, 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 imnandi lento. Fanele ngabe nje siyayenza every weekend, ngabe zincane iy'nkinga zethu sabantu besifazane. So nje please, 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 as soon as umfana ecela inamba yakho, get in touch with Sis Mathenji, mina ngizoku-organizela i-bridal shower, si-enjoy, celebrate okunye nokunye. Useyosifica ngendlela-ke umfana, ngoba ngeke silo silinda bona. Ngeke siphuthelwe yinto ezimnandi ngoba sithi silinde bona. Imnandi kakhulu lento ukuthi singalindana nabafana. What a beautiful day, what a beautiful celebration as we celebrate our friend Gugu Mwale as she becomes Mrs. Ximba. UMrs. Ximba. Yazi uma ngithi Ximba, let me know which Ximba you think of. Umuphi nje uXimba omaziyo othi uma uzwa isibongo sakaXimba uzizwe umcabanga? Happy bridal shower.